Simemezela ngokusemthethweni umculo omkhulu uGatsheni ozoba nathi kulo mcimbi omkhulu. uGatsheni ungomunye wabaculi abahloshwa kakhulu emculo kamaskandi, owaziwa ngezwi lakhe elinamandla, ubuhlakani bokubhala nomculo othinta izinhliziyo zabantu. Ubukhona bakhe stage buhlala buletha injabulo, amandla nomoya wesintu oqotho. Leli yithuba elikhulu kubathandi bomculo wesintu ukuba bazibonele mathupha lo mculi. Banike uGatsheni-ke lelo abakhuluma ngayo ukuthi nafika lapha eCanterbury City uzobona ingqophamlando yomlando ozobe wenziwa khona-ke ngeyi-2 zikaMeyi. Ungaphuthelwe ile ngozi yomlando, umculo onamandla. Ubani igama lalona ovelayo manje nguMenzi, insizwa egqame ngomculo wayo ogcola amandla, isiko nomsindo othinta izinhliziyo zabalandeli. Uyisibonelo esiphilayo sokuthi umculo kamaskandi uyaqhubeka ukhula futhi ufinyela ezinhliziyweni zabantu abaningi. uMenzi uzofika kwi-Blue Nation Festival ezoletha uhlobo lomculo oluzovusa usinga luhlanganisa abantu futhi lushiye umlando ongasoze walibaleka. Uye kuMenzi lo umfuka amabize nawe uzobe khona-ke lapha ngeyi-2 zikaMeyi. Masiqhubeka sibheke abanye-ke abantu-ke abakhona-ke. Ubani uJaiva-ke Zimnike nawe uzobe khona, insizwa egcwele amandla inomsindo ohlukile futhi othokoza izihlwele. Uma engena stage uyajabulisa futhi akashiyi umuntu ehleli. uJaiva Zimnike uzoletha amandla amakhulu, umsindo oshisayo kanye nokuzijabulisa okungasoze kwalibaleka kwi-Blue Nation Festival. Naye uzobe khona-ke lapha-ke uJaiva. Kubo bani? Kubo Menzi, bese kubani-ke uGatsheni, igagu lasophongolo. Lapha ensukwini ezimbili ezedlule uKhuzani uhlanganise imiliyoni kwingoma ethi Inkungu Kakuhle laphana ku-YouTube Music. Ingoma-ke ka-9-ke le bese ziwu-8 already ingoma kaKhuzani-ke enamamiliyoni. ingoma yesi-9 le awu-5 amamiliyoni laphana kubani? Ku-Spotify. Uyakhula komsebenzi-ke wakwaGoqa. Lapha uKhuzani uphinde wamemezela ukuthi ngeyi-27 zikaJuni 2026 ingoma kazwelonke-ke izobe ikhona-ke lapho-ke. Usually-ke nokwaseThekwini ngase-People's Park laphana-ke indawo odeda ngendlala kusuke kushaywa ingoma kuze kuyoshona ilanga, kuze kuyoshaya no-12 ebusuku beyibhika-ke kuye kube nemikomeleko ethize. Nansi-ke indaba, check-a le pause le ugadla madoda, ugadla Nxumalo. Kodwa-ke akunandaba-ke, it's just a pause nje, akukuningi kakhulu bafethu. Yilokho nje sizokubika njengamanje-ke izinto ezenzeka laphana-ke uKhuzani nayiphostile-ke evezela-ke abantu-ke ukuthi yena-ke kuqhubeka kanjani. Njengoba nazi ukuthi kunomcimbi nangapha ko-music wakhe, siyaphinda-ke siwubheke sisahle ngazothi sisodibana-ke ngokuzayo.